Hhayi namhlanje ngithathe isinqumo sokuvakashela amasimu asekhaya. Kutshaliwe kumoba njengoba uzibonela nje kule video-ke ipayipi leli livela la phansi ipayipi esinisela ngalo-ke la umoba wasekhaya lo umoba osensimini yasekhaya kutshaliwe ekhaya phela ekhaya awekho amavila. Then la bese-ke uma ubuka kahle kule video kunamadumbe la umfula lo ovela lapha injini levela eceleni injini lesinisela ngayo ke besonisela ngayo namhlanje obuyibona kule video ke wengane yakwethu cha lapha ke hama ipayipi la inqola le esikha ngayo amanzi ngoba namhlanje sihambe ngogandaganda not imoto ke yabo nje ubuzibonela kule video then umfula ke lo ipayipi la umfula la mkhulu kakhulu yabo kuney'ngwenya phakathi yabo so risk yokubamba ingwenya ekuluma yabo so zikhale kube njalo umfula siyabonisa umfula njalo la umfula ukuthi amanzi angakanani yabo mude kakhulu umfula ubizwa ngokhungwane igama lawo then lana-ke ubhatata lokubizwa ngobhatata sweet potatoes mawukuthi mhlampe-ke abanye abantu abakwazi then amadumbe-ke lawa avela la eceleni ngizonibonisa wona amadumbe umfula lo ubizwa ngokhungwane. Mkhulu-ke lo mfula kugcwele iy'mvubu phakathi, kugcwele ney'ngwenya. Isikebhe lesi yabo, nawa-ke amadumbe njengoba kade ngithi ngizonibonisa amadumbe, nawa-ke amadumbe wey'ngane zakwethu. Umfula-ke lo mkhulu lo mfula lo, uyabo leni la umshana lo nomfana wasekhaya isikebhe lesi esidonsa ngaso umoba, yabo kunomoba esewudonsa ngale ngaphesheya njengoba uzibonela intambo la kulo mfula cause akuweleki ngeke uze uwele ngey'nyawo. So siyayisebenzisa lesikebhe-ke ukudonsa into esuke siyithathe ngale mhlawumpe uma sijwayele ukulanda umoba wey'nkomo cause isomiso yabo njengoba kuyisomiso nje kunzima kakhulu emakhaya kunzima siyakhala iy'nkomo sey'qale ziyafa. Intambo-ke le ilanda umoba ongale kunesikebhe ngale so ziyadonsana. Then mase kulayishiwe kuyadonsa kuze ngala then umshana wami lo umfana wasekhaya lo so sithatha umoba ngale siwuwelise uze nganeno sithatha ngaphesheya yabo ulayishwa ngale kulesikebhe singale ngaphesheya bese-ke siza ngala umfula-ke wona lo amanzi kuyafiwa yabo so nje ziyakhala ubuzibonela lo mfula umkhulu kakhulu awugcini nje la yabo uyahamba ubheke le yabo nje cishe kahle kahle uze uphumele eJozini Dam uma wazi leli damu elikhulu laseJozini phumela khona umkhanyakude lokhu sikubiza ngomhlosika ngakithi kwezinye iy'ndawo bathi umkhanyakude yabo umhlaka lo ovela eceleni wengane yakwethu ayi besikhala ke namhlanje uzobona la mangabe sesilayisha ke umoba yo khathele ngiyafa ake ake ngiqhubeke nginibonise umoba wasekhaya ukuthi ungakanani mkhulu kakhulu umoba wasekhaya utshaliwe usasemusha lo utshaliwe kwenye insimi because ekhaya siney'nsimi eziwu-two amadumbe-ke lawo amanye asasemancane amanye amaklabishi lawa wabona la kule video-ke wengane yakwethu amaklabishi wonke lawa amanye asemadala yabo so nje sibuye sidle uma ubeetroot lo yabo beetroot lo sitshalile phela ekhaya sikhuthele yabo ungacabangi nje ukuthi asikhuthele yabo lana-ke njengoba uzibonela la kusemahlathini-ke la yabo la ziyakhala la umshana wami lo hayi mshana ugrand hawu grand umshana wami ngiyambona la umfana wasekhaya lo omunye yabo so ya phuza amanzi siphuza amanzi phela la lashisa ilanga ziyakhala kubi kakhulu lana yabo zikhala ngempela lana ngifuna ukukhohlisa yabo so masisuka la njengamanje sibheke straight sesiyoqala ke manje umshikashika siyoqala ke into esiyizele la kuphuzwa namanzi kushisa phela sesilanjinini udumisa injini ke manje sesisikhelela amanzi ngale ngomele sisikhelela amanzi ngale yabo njengoba ke sokha amanzi kunzima emakhaya amanzi awatholakali kalula ipayipi leli ipayipi leli lahamba lize liyophumela le enqoleni inqola esiyishiye ngale hhayi inqola ivela lapha so amanzi siwathutha ngenjini uma siwa Dumisa injini bese iyakwazi ukuwasaplaya kulezi gubhu lezi eziyilaphaya yabo lapha igubhu lapha Yabo phela. ngogandaganda since-ke Uyakazile zonke. lonke uhlobo lwe-transport sinemoto sinogandaganda ugandaganda la nxa inqola uyayibonela So, ke mshana. nayo nangumshana wami hayi mshana ugrand yabo umshana Hola. ugrand umfana wasekhaya ubambe ipayipi lo omunye Uyazi zonke. ubhiziye lana-ke uyakhelela amanzi lana ziyakhala lana Usayivile Khelela amanzi lokhu, mfethu, egujini indawo. then masiqeda la solayisha umoba wey'nkomo notshani kuyo le nqola le sithe nje asiphathe yabo iy'gubhu sokwazi ukuthi sikhelele amanzi ngoba emakhaya Agcwala kodwa. ziyakhala amanzi awatholakali kalula Yabo, so wasilayisha kuyo le nqola yasekhaya ukuzibonela ke kule Sesigcwele video. lesi. Woo! Siyakhala wengane yakwethu, zikhala ke ngampela, kade kusetshezwa namhlanje. Then masisuka lapho ke ngifuna ukunibonisa ke la sesithutha khona utshani. Ziyakhala ke manje, siyaqala ke manje sidonsa ke la utshani, sidonsa utshani manje, sidonsa utshani nomoba, yabo, sikususa ngale ngaphesheya komfula, sikuletha la ngane nizokwazi ukuthi sikulayishe kuyodla iy'nkomo. Uyabo, so ubaba ungale ngaphesheya uyena odonsa lesikebhe lesi esizenzele sona eseyingodo. Yabo, yimi ngilwa, yabo, nimi ngingena emanzini lapha, ngikhuluma nobaba esho ukuthi hhayi sekuseduze sesoqeda sesogoduka, yabo. Hey, sesikhathele, ilanga liyashisa, yabo nje ku-rough ngenye indlela, yabo. So-ke ziyakhala njengamanje, siyaqala-ke manje sesizolayisha-ke la umoba siwuwelise bese siwulayisha-ke lapha enqoleni yethu. Hhayi-ke ziyakhala ngempela, ubaba uyalayisha-ke manje umoba lapha, uyalayisha umoba uzokwazi ukuthi ewuwelise siwudonse lapha noma ewulethe ngesikebhe ezokwazi ukuthi-ke siwuthathe siwulayishe enqoleni. So kunzima, ziyakhala, yimi ke lo ngizama-ke ukuqukula lana umoba-ke, ngiyazama ngiyaqukula la umoba ngiwulayisha ebhaleni ngizokwazi ukuthi ngiyowulayisha lapha enqoleni. Eyi uyasinda lo moba, ngathi ngiyazama ukuqukula ngahluleka, ngathi ngiyazama ngahluleka ngaze ngabiza umfana wasekhaya la eceleni, ngathi hhayi mfana ngicela ungiqukulise. Umfana wathi hhayi khululeka ngizokuqukulisa. Wangiqukulisa-ke umfana wasekhaya la omncane-ke, wangiqukulisa. Uyasinda lo moba lo, kuyodla iy'nkomo njalo, yabo. Then sawulayisha-ke la ebhaleni, sesiyawuhambisa-ke manje, siwuhambisa ngalena-ke enqoleni sokwazi ukuthi ube senqoleni. Oh, ibhala, phusha ibhala, yimi ke lo ngiphusha ibhala la, ngizama ngayo yonke indlela, ngikhipha wonke amandla ami, yabo, ngikhipha amandla ami okugcina ngci, siyakhala ngempela la, yabo, akudlalwa lana, yabo, ngiyaphusha, kuyasinda phela, akusiyo nje into yokudlala, ungacabanga ukuthi kuyadlalwa la. Then ngiyaphusha, ngicishe ngiwa nebhala, yabo, ngibiza umfana wasekhaya ngithi hey wena mfana uzongibambisa, uyabona ukuthi kuzowa lo moba. Lo mfana-ke bese eyasondela engibambise-ke lapha, bese siyasuka-ke siyahamba siyowulayisha-ke lo moba-ke wey'nkomo. Eyi kunzima la, kuyasinda, yabo, yabo. So nje yimi-ke lo sengiyadonsa-ke la lana, ngibhizi la, lo mfana lo uyadonsa lana, zama ukuthi siyolayisha-ke la. Ziyakhala ngempela, kuyasinda phela, kuyasinda, yeyi siyakhala la, ngikhathele ngiyafa, umshana wami uyalandela ngemuva, mina ngiphusha ibhala-ke, siyolayisha lo moba njengoba ubona.